Ukhala ngegidangoma kaMaskandi athe uyalisiza laphinde labuyela obishini. Sawubona kuphi nokubi lapho unye khona lo mbukiso njengamanje kubingelela yini mathinto cosi intombi zomqomo lamahlaka abanye baqomola imali thiwazi. Ngana wethu ungabe usuku lakho lokuqala langicotho wenza okulungile upress subscribe button ushare uphinde comment khulina nakho konke uma subscribe ayikho khamba usosenze ukuthi kube uwe oqala uthola notification uma sikufaka video phambili ungakhohlwa ukulike khona ke uzothola special notification. Yangani zakwethu njengoba nazi ukuthi iGcokama hleli nezalo njengamanje lizivezele ukuthi hlusho umunye wemagidangoma laphana owaziwa ngomanqoba ubuye futhi alide laphana komacekeceke ufike ephethwe isitshopi ebuye emakhaya umshovu wamhambisa hostela kodwa ke la ufika walapheka njengamanje uphinde futhi wathathwa umngane wakhe ke umthandeni owaziwa ngomvubu babuyela khona ke emakhaya. Yengane zawethu ngabe uyazi ukuthi isitshopi yini? Ngicela ukuthi ungitshele laphana kwi-comment section ukuthi ngempela isitshopi yini kodwa kuzokala ngathi ukugula okunzima. Ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho asigxume sihlale kuyona ke ivideo yeGcokama lichaza. Sinenkinga lapha. Inkunzi yeni lena umanqoba acebekhulu. Nansi lena elapha nakomacekeceke. Isigora lesi lenelunda lemali. Ibuye ekhala phomba kuJanuary, ibuya ivuvela unyaka olunganga. Ngizola isitshopi kodwa iyagula, ngizola isitshopi. Isitshopi lesiya. Uyithathile kumshovu wayisehostela wafika elinye ikhehla lapha la ilapha yasinda. Mangibuye khona lami esantini namhlanje kuseni ngithola ukuthi umngane wami umvubu uthi uyithathile. Yehlile futhi ibuyele emakhaya. Ibuyele kuseme sihlahla sesalukazi iyotapa lesitshopi. Same sihlahla samampentshisi. Ethathi khona lesitshopi lesi. Same sihlahla samampentshisi iyotapa ezinye isitshopi. Mani ibona iqhuka nje bafowethu isitshopi. Isihambi yawustapa futhi sisindile.